Lisa, ungibulale ngiphila. Bengingakaze ngicabange ukuthi ngelinye ilanga ngingawuduba umhlaba. Lo mzimba bengiwuhlonipha kuhle kwezikhali zamantungwa bengihamba umhlanga. Ngalo mbhalo wobuciko ngizonidwebela isithombe sempilo ebengiyiphila ngisaphila. Ilanga belinokumamatheka sakungihleka uma seliyosithela. Bengifisa nokulibamba lingashoni ngoba ukushona kwalo mina bengikhala. Belithi malithambama uvalo lishaye mawala ekuseni igazi ligcwala amathanga. Ubaba inkukhu beyidla namaqanda. Efunga egomela ethi akho mfana wakomunye umuzi wangena kwesakhe isibaya. Uma sephuza utshwala ubevuka umbhejazana. Ethi la ekhaya uyena othenga isinkwa kulapho mina ngiphenduka isidlo sakhe sakusihlwa. Umama bengimtshela ubezishaya ongabonanga ethi ngiqamba amanga mangiqhubeka nokubhixa ubaba ngobende inyama engayidlanga la ekhaya solala ngendlala. Ubethwala izandla ekhanda emangala ethi sengiqala ukukhohlakala. Ubethi ngilala nabafana ubaba mengayizwa le ndaba engangiphambanisa nemvula. Ubaba ubedla silaza edla fubuka. Egumbini lami engena ngovivi angidabula idilozi athi mangike ngakhuluma uzongiphendula idlozi. Ukukala kwami ezindlebeni zakhe bekufika njengomlolozelo wezingelosi yena ubewuphelezela ngomlozi. Sengagcwala amaliba esinyeni ekuseni igazi ngilisula ngezinyembezi. Enkonzweni ubekhuleka ngezilimi anikele okweshumi endlini aphenduke ibhubesi. Esikoleni sengaphenduka inkomo edla yodwa ngibulawa umzwangedwa ubaba usangiphendula umfazi. Athi mengibike emaphoyiseni ngoswele ufakazi kakade nomthetho uvuna abanemali. Ethi ngalelo langa uyongifunda ungiqonde ngobunyoko ngomthofi ngosusu ugebhezi. Ethi mina nguphunyuka bemphethe ngigcoba amafutha enyengelezi. Ngusigqiki somkhovu uphuphisa abathakathi uzinyo lomntwana ongakakhasi usithele ezidliwa namakhasi. Esho lawo mazwi enyusa isikhindi sangaphansi izindonga zingofakazi amashidi egcwele igazi. Namhlanje ngisithwele udadewethu ngindaba indodakazi. Benginawo umcabango wokumphambanisa nemvula ubaba ngicabangela umama ozophenduka umfelokazi. Ongenani useyobhadla ejele bamenze umfazi ezwe njani ukulala nomuntu ungathandi. Ngibhala le nkondlo ibhakede ngiyalikhahlela uKhayelihle Mbelu usewe-high ifinyelele ezindlebeni zomphakathi mina bengingakaze ngicabange ukuthi ngelinye ilanga lo mzimba bengiwuhlonipha kuhle kwezikhathi zamantungwa bengihamba umhlaba. Ngalo mbhalo wobuciko ngizodwebela isithombe sempilo ebengiyiphila.